Wezingane zami, akuve ngijabulile kodwa sowesingakhi nje lo nyaka niziphethe kahle. Seleke kwathi nhlo nihamba phambili kwisigodi esakhelene nazo kule ndawo. Ngiyaziqaja ngani zingane zami. Hawu phela thina ma siyayiqhenya nje ngobuntombi bethu. Uyabona nje uyobuthatha komele akhiphe iy'nkomo eziyindathane. Uyabona nawe anti uthi lamabele akhomba abantu. He, ngiphicapica ngamabele angazi athinta umfana noma aqamele kona. Ha. He, mina ngifuna ukwazi inkomo lezo. Ngiyofa nginje. Hayi bona umalanga. Hey, hayi bandla, kusho ukuthi phela emzimbeni kugobhoza wona lamanzi lawo, hayi igazi. Ave nibheda zingane zami. Ave nibheda nje nina. Zingane zami. Ngibonga inhlonipho kunina. Ngibonga ukuziphatha kahle kwenu. Akekho wayo phakathi kwenu omunye khona. Ngiyabonga zingane zami. Lalelani la wezingane zami. Abanye bangamatshitshi phakathi kwenu. Kodwa ubuntombi abazi ukuthi busho ukuthini ubuntombi. Ubuntombi busho ukuziphatha. Ikusasa lesizwe silele kunina zingane zami. Niyakwazi lokho? Neningi alikwazi lokho lokhu ngikushoyo. Okunye-ke zingane zami, boyintombi awuhambi usineka nje ugigitheka. Uyazihlonipha niyangizwa? Eh, kumele uzihloniphe ngoba phela akekho umfana ongasukela intombazane engalali ngisho ekhaya. Intombazane engalaleli ngisho abazali. Mase beshada abafana bacikica ubhici bangizingane zami niyangizwa? Abheke ingane kade ilalela abazali bayo, ilala ivuka ekhaya. Hhayi ingane nje e, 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 engalaleli. Abafana bayabheka azathi umama bathi omama eyi ngiyafisa ingane yami ukuthi ingagana laphayana. Anikuthandi yini lokho ngane zami? Yebo-ke zingane zami siphatheni kahle-ke. Okunye-ke zingane zami kunengelosi embethe umuntu wesifazane igama layo nguNomkhubulwane. Leyo ngelosi-ke yile eyenza ukuthi umuntu wesifazane abe nesizotha abe abe nothando uyabona eh leyo ngelosi leyo yile ekusizayo ngisho sowushada-ke manje sowuthola umyeni okuthandayo umhloniphe umthande nani ngelinye ilanga njalo noze nibathole abayeni abanithandayo enizoshada nabo okunye-ke zingane zami sobe suqedele ngelinye ilanga. Awusho, lo mkhaphela wakho kacele uthi letha nini ingezamuzi yami kanye nemali yokugeza amakhosazane lawa omhlolo. Lawa wena owakhetha ukuthi wangcolise. Ngokuhluleka nje ukulinda isikhashana kuze kufike isikhathi esifanele. Kodwa ma, ngathi sesihlezi sibhunga ngalolu daba nje. Kodwa uma ngambikela kahle ukuthi angisazazi iy'nhlolo zasena ngoba emva kokuthi ngenze lela phutha lela uma akazange aphinde angivumele ngiphume ngaphandle noma ngikhe amanzi noma ngiyotheza nje. Ingoba phela wena ubuyisibonelo esihle emakhosazaneni ala ekhaya. Manje sebezobukela kubani? Onombuso nontombi. Wena wavumela umfana komunye umuzi ukuthi avule isibaya sikayihla angene phakathi kusona. Kungcono kuthiwa wena ngakubhumba ngemvubu kunokuthi ngikubhumbe ngale ngale nsimbi engakushaya ngayo. Kwamanje nje kuze ngikubhumbe. Ngiyaxolisa ntombi endala idlishi yena. Ngiyakuthembisa ma kusuka manje ngeke ngiphinde ngenze iphutha. Hawu mana abo nombuso. Baze bashesha bokubuya namhlanje. Hawu mana, ngathi behamba isikhathi eside kangaka. Hayi babesheshile nje. Hawu ma buka inkunzi ezingakanani kade sisithi uthi abengekho. Futhi thatha inkuni ifake la. Kodwa khethi yamntakwethu, ngiyazi ngonile. Xola phela sibani senhliziyo yami. Nawe uyazi ukuthi inhliziyo yami iphamba ngosizi uma ungekho eduze kwami. Ngiyaxolisa, ngicela ungivumele ngiqale kabusha. Manje uzohlezi uma ungivimba ukuphinde into eyodwa qedile. Ngiyacela phela. Sengisheza phela. Sekuphele wona ngisho namagama. Intombi seyikude yami seyigxile kakhulu ngakho ngicela ukuhamba ngoba sesigadile. Kanti ngobhuti mangingalungi shiya phansi. Ubafo usho ukuthi akaboni nje ukuthi wenza umsebenzi wenkawu lapha. Mina ngisola ukuthi emdliselele ngani ayikho phela into enje. Usho nje? Ngiyakwetshela mfowethu. Sadabuke sineyimbanjwana umfowethu. Awuda mntama. Hayi. Ngoba ngiyabona usafuna ukuthi uhlangane nami. Lungile ngiyakukhulula. Khethiwe. Ngiyaxolisa ukube silinge empilweni yakho. Hambe kahle. Hayi. Sengigalele zaphuka webafowethu. Seze kwakhathala ngisho amashosha omzimba, ngisho amaphoyisa imbala. Hawu zweke. Cha, vele utshele lo masosha abeke ibhamu phansi mntakababa. Qinisile baba, sale sesiwachitha nalamanzi. Vele ayisekho le nkukhu. Yazi mina into engiyibonayo bafowethu ukuthi sivele sihambe siyobheka inkonzi ledukile. Obumakoti lo. Hayi cha. Hayi kulungile kazona kokwakhe baphaphiswa yini. Yala. Nawuya ntombeni nezimbambo nje kwenzenjani? Zona kamnandi lezi. Ngiyazibona kodwa. Zomile zona mama. Uyayibona zomile zona. Ungitshelile uma wakho ukuthi ngeke baphumelele emhlolweni ngoba bamatasatasa kakhulu. Yebo anti kunjalo. Besimatasa kakhulu nami nje ngithe ake ngithi ukuvela kulokhu ngoba kule nyanga ezayo angikwazanga ukuphumelela. Siyabonga nje anti kakhulu nangey'yalo osipha zona. Ziyakha kakhulu singayini nje ngaphandle kwakho. Khululeka ngane yami, umsebenzi wami lowo. Ngisazoninakekela nje kakhulu. Yebo. Hayi bo we anti. Awusho. Onomalanga onokubonga laba sebaqoma noma sebashada yini? Awukahle Zoleka. Hayi bo phela nomalanga labantu bebengekho emhlolweni. Ayo phela kusho ukuthi khona de bematasa ngakho. Kanti wena Zoleka uzweni ngempela? Angizwanga lutho, bengimane ngiyibuzela nje. Uphethe ukuphapha nje lo. Ubilwe kabi wena. Avubilile. Hey bo nawe. Ngizokubhonyezwana. Ngizokubhonya phela mina. Ho. Zoleka. Akukhulunywa kanjalo nomuntu omdala. Uyangizwa ukuthi ngithini kuwena? Wena Sinothanda awunangane la. Akho ngane uzoyifumba ngempama. Uyangizwa ukuthi ngithini? Anisebadala yini eskimini. Ngiyaxolisa ma, kodwa lo ngizombhonya. Hayi bo manje sisi. Azikho ke inkuni ke la. Hayi uvila ke nje lobo. Hayi angisaziki. Awuzizwe nje iy'ntombi zensuku zokugcina. Hawu ma. Kawu ma ini wena? Ungazi baba ke. Hayi sadlengula nkosi. Hawa ngabe sengiboshwe izandla ney'nyawo. Ngakho nje mina abafana ngasoze ngabathatha nje njengento esilinje lento abayishoyo. Bakhuza izakhe. Nomkhulu bakho bebeyisho lento le. Yazi mina bengithi obafo phela lapho. Yazi ngiyezwa bafethu ngikhangwa amakhanuka kamnandi. Ah. Oh, kanti siyithela kuyimanzi uqobo lwazo. Hayi unamanga wena. Hawu bafo, awudidekile. Yizo ngqo bhe. Ah, kodwa uNkulunkulu wami. Hayi, shuthi inhlanhla le impela sayincelebile impela. Awu, ngiyazi inhlanhla nje mina. Sanbo. Kwenze njani? Wasukela usuka khona wasondwaza la kwenze njani? Oh cha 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 cha. Imhlola ke le. Hayibo. Imhlola yani ke wena? Ngimdala njalo wengane. Awu, ungazazi ukhula noma phela la. Sawubona we ma, kuyaphileka kodwa. Yebo. Kodwa we bafowethu niyangibonisa leya ntombi le esiphalaphala lesesimi lapha kodwa we bafowethu. We mfowethu, susho lokhu sekuvele sakuthatha yini? We mfowethu asigcinanga ngokungithatha kepha singixoshile. Hawu ngikuzwa kahle bafo ngangingisi. Hayibo, khuluma ngami yini lo bhuti? Kade akhulumi ke nawe. Ukhuluma nalo semva kwakho. Ngingasasho ngiyihlala. Olwakuphi ke futhi loluthi manje? Unesifo sokuvungula ngalo yini umntakamakhelwane? Uyalibona nje ukuthi liyahlaba nakanjani. Cha kodwa akunufanele ukuphapha wengane zakwethu. Unayo nje intombi wena. Cha kodwa sisami lento ngibuzayo nenzululwane ke le. Yazi ezinye izinto akudingi nokuthi uzibuze nje. Kodwa zayivelela nje. Anihambe futhi nina la uqala sinazi nje. Oh. Hey yazi ngempela hambani. Hawe mama. Awungiphe phela ithuba. Ngithi ukubeka amabili. Leli sathu kube seliqhamuka nami. Wangijwayela kabi wena. Hayi ba. Hey, hayibo, usakahle nebhuti lapho. Uhlekani wena? Wena-ke usho ngani ukuthi awungithandi? Isikhundla sokuthi ungishaye. Ubusokani bazi nina zingane zami. Cela ngingihambelela. Hambani, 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 angisanidingi la. Kade ngikubekezelela umsangano wenu. Hambani, hambani, angisanidingi ngempela manje. Awu. Uxolo mama, uxolo mama, uxolo. Kodwa bekuyisifiso sami ukuthi mhla sengiphinda futhi ngibuye isibili sengilwela futhi uthukela sengiza ngapha. Kube ukuthi sengiza nezinkomo sengizolanda nansa inkosazana. Hey, woo. Ah, awudeli. Kombe inkosazana ungubani igama nesibongo? Ngukhanda khulu. Akuthathe lesi sizemezeme sekhanda lakho niphume niphele la nabafana bakho. Hambani ngaze ngimemeze obhuti befike manje la. Hambani. Hawu, kahle ngamatshe ntombi. Hawu. Hambani. Ake nihambeni. Hayibo ntoni inkinga yalapha. Hawu. Hayi. Kulungile we ma. Sohlehla nyoka. Ey kodwa le nkosazana iyisona sizathu esingenza ukuthi ngiphinde ngibuye futhi ngala. Hawu umntana womuntu. Azi uma wakho wayelidlale inkathi esakumumethe. Awugcini ngokuba muhle kuphela uphelele nje. Cha. Sonishiya weyintokazi. Sicela indlela. Sihambe bafowethu. Weyinsizwa, ngiyabuya ngisathi uyochitha amanzi ngale. Kulungile nkani, kulungile. Asho ngempela nawe ke mnyovu nkabe yakithi. Kudala sagcina besingasakuboni phela. Ubumaphi ngempela ngempela usitshele kahle. Ewe mfuthu kade ngisabambekile ngala ekhaya. Hey, ekade ngifa. Kahle mfazi umuntu. Angithi awufuni ungizwa uma ngikhuluma ngathini ku? Yini yangixeka yini? Hayi lutho kabi yami. Ukuthi nje simane nje siyejika. Eh, lonakala kanjalo usuku lami madoda. Hayi nangoko bhuti nangoko yabo. Bafana bami niyaphila kodwa bokhehla. Yiyona mfana. Abafana bakini bangangathi. Kahle kancane mfana uza ngoshukela. Uzoba nenkinga. Uthi uzoba nani? Uzoba nenkinga. Bafana ngizokamsondela kanje umfowethu. Namanje sisanesigcwagcwa nina sinje. Yini mkhulu sukhathele ukugada usisi wakho. Subona ukuthi ngcono sobangela sinesicefe la. Lalela-ke mfana thina sibangane nesicefe nini niqala uchuku la. Yabona futhi nina abafana nina. Mina mina nibona wagada amazwi masikhuluma nikhuluma nathi. Niyakukhulumela safuna nganamavuzela futhi wena usipepe kakhulu wena. Nawe futhi kakhulukazi wena. Ha, tshela. Lalela we baba. Uzongasuki le. La usuka khona uzovele usikhombisa indese yamkhulu wakho la uyangizwa. wena. Ngisho kayibhuti. Nina abafana ningidina kabi nini. Ikakhulukazi wena bhekumuzi. Wangihlonisa le ntombi yami engangiyithanda ukufa. Wamfowethu abe ukhuluma ngale ngayishiyela ibele ngani. Wena wazi bathatha isinqenke Uyezwa, Ubhuti wami lokhuluma Wena. kanjani? Komba ubhuti uzokwenzani? Kuzoba kuzoba khona ukudla kwamazinyo kwamanje. Kuzoba khona ukudla kwamazinyo. Wena unombuso uyoba owami. Uthanda ungathandi. Kanti futhi ukumsusa eduze ngeke kuze kube ukumvikela. Kunaloko kuyomfaka shi enhlizweni yami. Wena vele uthatha lo mkhuba wakho uthi usabela udadewethu. Isidala leso. Bazongitshela ukuthi ngubheka njani. Ungavumi ukudlala leli gogogo le ungavumi. Weyinsizwa. Wenzani la? Eh, siyocha siyahlola siyahlolelwa la. Oh nimna labo anti la. Lona mfana ukwazi unyoko. Angizwa. Yibo Ngizwe kahle angingizwe baba. Hayibo. Adazini. Babafowethu. Kulungile. Vele sabe igasitho sishaye. Hayi ngeke bhuti ngithi nixoshela usibashaye bhuti. Hayi ngeke bhuti. Hayi. Ya, nishutha ke emsila ngaphansi njengezinja. Hambani, mavakandende. Ngase ngingahlangani nawe dadweni la nyaka khona, ngimbuke emehlweni naye angibuke maqede ngimqabule. Phela ngithanda kabi ingane yakwenu. Asethe kumota wota kancane leza zinqa leziya. Ngiyabaqeda laba bazigcwele amasimba la. Bese niyeka manje ngizofaka umuntu ehlweni. Uthi ngeke bhuti asiyona. Wena wena. Isithola Ngeke vele uthanda udadewethu ngoba usahluleki umfana. Futhi ngenza kahle amqhelise ngoba usile la ekhaya. Umkhaphe yani nje impatha. Ubiza bani ngesahluleki? Mane ngiphinde ngikuphe nami ngibona ulesa sigqiza amathi ke wena isilili. Futhi unamba usinqeqe wena ngiyakubona wena. Futhi nina abafana mina kusho mina usibala ukukhuluma nawe abafana. Nina abafana namangesa nina. We baba. Manje engani manje bafana engani nginyathela emsileni. Emsileni. Emsileni we bafowethu. Alathi unyathela amasimba abantu. Hawu, omthayi. Hayibo. Tela mina, tela bhuti. Mina bhuti bhuti. Mina mina. Amkhetha bhuti, amkhetha bhuti, amkhetha bhuti, amkhetha. Hawu. Ngiyabashaya. Thatha lento zakho. Thatha lezi zinto zakho. Thatha. Kodwa naye unombuso bhuti uphile ungihlaza nje bhuti. Nombuso ngifuna. Webona leli bhobhodlela lomfana. Ngifuna ngithole nombuso. Abafana basijwayela kabi, asihambeni. Nombuso, kunini ngifikile la esikhona nohamba ngathi unyathela amaqanda la ubuku. Kunezinto ey'ncane nje besangibambile futhi-ke siphume ekhaya siyotheza ngakho-ke iy'ntombi zingilindile ezandla cha enza kube zikhile. Awukwazi ukufika la usuzongitshela le nzululwane ongitshena yona. Uhambo lami azange lube luhle neze ngesikhathi ngiza la kuwena. Ngiyabona ulimazwe yini? Angithi lo bhuti wakho ndini. Ubhuti wami mina nawe phela sisathandana. Ngize la ngoba ungibizile. Iyona kanye ke lento engiyizele la. Leyo ukuthi mina nasi sibona umaqondana ngizwe kahle. Mina nawe sizobuyelana kusukela manje. Sizwana? Uyangilimaza. Mina nawe into ebesihlanganisile ayisekho, isiphelile. Bengitshela ukuthi ngoba ngize la ubuzolandana umqhele wakho wasala. Lalela la. Mina nawe sibonisane lento engiyishoyo izokwenzeka ngenkani. Uyangilawula phela ungazongisanganela. Uthini? Lalela la. Kusukela manje mina nawe sizothandana ngenkani futhi. Noma ungahamba mama kusala ngiyakuthanda uyezwa. Uhambe kahle. Awungitshele, usathandana nalo mkapeyane uNdukuzimba? Cha bhuti angisathandani naye. Ngenzelani isilima? Kungesikhathi esingakanani kade ngihlangane nabo mina noNdukuzimba. Wangitshela ukuthi kade nawe ngipikele ngalokho futhi. Bhuti ngampela ngangikade ngimhambisela umqhele. mina. Wawukade umthathela umqhele. Wawufunani ku? Size sathathana nalabafana lapha, mina nabo sashayana kumanje. Nginje ngenxa yakho. Ngiyaxolisa bhuti. Ungitshela manje ayikho enye into engizoyenza. Bhuti ngiyakucela. Mhlambe nje yena uzokulawula ngendlela ekahle. Ngoba mina shutha ungilali nje ubhuti wakho omdala kahle kahle. Ethi awungiyezwa mina. Kodwa bhuti, nawe kungani nje usungigada kangaka? Angizwa. Mina sengimdala manje. Manako uphamisela mina inpho iphimbo. Ya, Wena mbuso wangisanganisi wena. Wena ukhumbula kahle samathi usakhe encizayo la ubaba ngaso sonke isikhathi ehlala eshaya umama. Leyo nto ifuna uphinde yenzeke ku? Cha. Awufuni ngithi yenzeke ku? Njengoba mina ngakwathiwa ngiwubheka umuzi, umuzi wasekhaya kuyomele ngiwuvikele konke nodadewethu. Wena nje ubuhamba ungenza inhlekisa nje la ebafaneni. Ujola nakho konke nje okubonayo nje. Khona dadewethu usujola, ungahamba ojola nondukuzempi. Yini leyana? Bhuti ngiyaxolisa. Angicasula. Yabona-ke into engizofuna uyizwe. Mina umfana engimvumele ukuthi akuthathe futhi uyangithatha ngoba ngifuna indoda mina eyoletha iy'nkomo laphana kaDlamini ko laphana kaDlamini ekhaya. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ilethe izinkomo. Yona muntu kuyobe ngikhuluma into esile-ke leyo. Futhi nawe phela uzoleka usumhambisele. Ugova umthini? Uzoleka unjani? Ngisho Hey, awuvele uhambe la. Uzongicasula ngempela. Hamba hamba hamba. Uthi Halokho. Awumhlola. Wena kokwakhe mfowethu. Nani? Hayi bo weyintombi aningixoxeleni kunjani nje emhlolweni phela thina sesawa. Hayi bo sis, manje into ohamba uyitshela bonke abantu leyo. Hawu sisi wami, amancoko angiphoxa manje. Kambe sewayibhubhudla. Ah eh. Ungijwayelile wena kabi. Angilokothi nje ungijwayele kabi. Hawu. Hayi khululeka nje kumnandi emhlolweni namntakamakhelwane akashintshi lutho. Mana kodwa wesinothando awungitshele la. Wathula kanjani nje wena lolu daba lokuthi asasilwa intombi kuma wakho? Awusho ngempela wathini nje? Ngiyathemba nje wathezwe nenkumu. Hey ngathi uyazi. Kahle kahle uyena uma wangibuza. Wathi wena ntombi awuchaze kahle awuyile ngani emhlolweni. Hawu ngavele ngambikela nje imbuba ngabika ibuza ngathi wema ngiyagula mina kungikwazi ngisho ukuma. Lapho ngangiphila saka ngiwumqemane ngixoxela indaba ngingenalutho. Isibindi sakho sisiqamba amanga. Hey wena. Vele wathola kanjani? Buza thina esasikhona. Umnikazi wendaba ngqo. Ah. Khuluma phela. Hayi bo intombazane ngathi sengithe ngiyagula yathi yazini khululeka uzohlolwa yimina ke ngoba uyagula. Ngavele ngathi ayi yazi ukuthini kulungile awuthi ngihambe ngitotobele khona ngoba vele wawungikhola mangithi ngiyintombi. Hey Zasha. Ngiyoke ngizwe. Lapho ngase ngiyitshelile ukuthi ngiyolala kamfana. Ngizobuya ekuseni nontombi mase bebuya khona phela emhlolweni. Ayi, ngoba futhi ukukhohlakala ngiyanitshela. Hhayi ngihambe-ke ngipakishe ngipakishe ngiqede ukupakisha sengiyahamba-ke ngotshela uma ukuthi hhayi ma sengiyahamba ngemhlolweni. Avele athi ngoba vele awuphilile awuthi ngihambe nawe. Hayi lavele lawa. Ini manje wayo? Ithemba ntombi. Bu phansi. Hayi. Yeza naso nobu sinothando qhubeka. Hayi nginitshele ke inyembezi zavele zagcwala amehlo ke lapho. Ngithi phela intombazane izohamba ingishiye endleleni kanti lutho angibuzanga elangeni. Yahamba nami yaze ngifaka phakathi. Ke ngiyayibuza ukuthi hayibo kanjani manje ngoba phela bese sebengitshelile ukuthi alisekho lona. Usefunani manje lana? Yazi ngiyakhumbula. Ima. Ngaleso sikhathi ezihamba noma wakhe. Ah. Hayi ke ngiqhuba isikhathi ngithi ukuhlala kancane. Ngikala isikhathi sokuthi phela hayi unontombi usehambile wafika ekhaya bese ngiyahamba ngoba vele wayengangibonanga u-anti ohlolayo ukuthi sengifikile ekhempini. Ngathi waphindwa wanyamalala ngoba ngiphindanga ngakubona futhi. Eh, nawahamba. Habe. Hhayi ke yimi lo ngikala isikhathi sokuthi nakanjani hawu uzobe sefikile ekhaya bese ngiyaphuma-ke ngiyahamba ngolala kamfana ngizovuka ekuseni kakhulu kusampondo zankomo ngihambe-ke nonontombi njengoba bengishilo ngiphindele ekhaya. Qagelani ukuthi kwenzakalani endleleni? Eh. Hayi ngathi nje ngiyahamba endleleni kumnyama uma ngithi ngithi avele aphume ehlathini. Hawu ma. Athi nje wesinothando Dlamini ubekwa yini la? Mangithi ngiyaphenduka angisakaze ngengakanani impama ngiwe phansi bhu. Hayi ngilale phansi. Ngithi ngiyayiqulekisa ngizwe phela ukuthi hayiya uyangibhumba untombazane ngenduku. Ngivuke ngibaleke ngejubane ngize ngiyongena ekhaya. Uyayizwa kodwa. Nesibindi bo. Hayi. Hayi kanti kayiphelelanga lapho. Woza nayo sisi woza nayo. Hayi kanti ke sathi nje sifike ekuseni siyaqhamuka. Ntokazi imile lapha. Imi ngasesihlahleni. Hayi singene ke sesinyobizela ke sami siyongene kwindlu engasenhla. Wavele wavela ngekhanda wathi wathi wena umbuso benazi nje ukuthi akase usinothanda akaseyona intombi. Savele sathi hayi ma besingazi sinyobizela. Hayi wasenzani ngenduku? Wasibhumba. Wasibhumba. Ngiyakutshela. Hayibo. Hayi unehaba bona uma wakho. Uyambona kodwa? Hayi. Hayi kwakumele abe yiphoyisa bo uma wakho ayikho lento. Hawu ma akadlali. Ngiyanitshela-ke nani ukuthi ziphatheni kahle, nilinde isikhathi esikahle, nize nithole umaqondana, ithambo lenhliziyo yini. Hayibo, inethambo yini inhliziyo? Hayi ke angeke uze uqondise usamncane kakhulu. Sayingane. Wena baba ngisicela. Yazi ukuphumula kukho. Sasenjena wasiphendula inhliziyo. Sanibona makhosana. Yebo. Senisholo ukuthi ngabe sesaba silingo lapha kwingolezi zezulu. Hayi ngathi senugeje ngempela kumzila manje. Isibindi senje sokuthi niweqe nawo umfula nize ngapha nisithatha. Kanti ke khona umashonisa esithunywe kuyena ngala. Shuthi kanje ngazathi ngiyakuyena ngoba nibanga isicefe la siyaxoxa. Oh. Hey madoda. Hayi othi ngikhambe ngiyobiza obhuti bheka umuzi khona imikhaphayana engathi idukile la. Hayi awuphuthume ngempela ngane yakwethu. Kodwa sikho-ke isidingo saloko ngane zakwethu. Hlisani umoya. Hawu. Nilahlekelwe yini vele ngempela namhlanje? Hayi, mina ngilahlekelwe inhliziyo yami. Manje ubuzwe kuthiwa siyayibhekani mhlambe noma sidayisa zona la. Hayi ke. Kanti ke mina ke mihambe nanangu sisi. Yazi mntana umuntu. Ngichazile nje. Yazi inhliziyo yami kube ngazathi sihambile zangishiya kanje. Kodwa kubuke ngazathi ifike yathola intokomalo kweyakhe inhliziyo yenza futhi nobudlelwane okubuke ngazathi ngingedwa ngoba nginesifiso sokuba sibe kubo sobabili mina nawe. Yazi phela wena kimi ungifanele nelanga maliphuma eliqale likhanyise ngemsebe yalo. Kepha ungathuki ngoba mina ngiyisoka eliyiphatha kahle into eliyithandayo. Kwawena ngifisa ukukulobola ngazo zonke iy'nkomo ey'gcwele laphana esibayeni ekhaya. Akukuningi nje engingakucela wena ukuba unginikeze ucela inhliziyo yakho ngikuthembisa ukuthi izonganela. Ayi bhuti wami, angeke ngize ngikwazi. Asihambeni wentombi. Ah, uyinsizwa. Njalo nje bhuti. Ah, khululeka. Niyawazi nabazi sibenze njani. Inkani nje engatheni kodwa khululeka. Iyophela lamagcina osho ngolole la ngane ngiyamtshela. Amasonto amabili nje bafo bese right. Ukuthi Namhlanje ngicikekile anti ngiyaqala ukucikeka nje. Noba umile zeni lakhe akafuni ukuyishiya le ntokazi le. Angazi yini inkinga yakhe. Hawu. Ungathi Bafowethu. hawu, ungathi hawu. Uchaza ukuthi usungaze ushela intombi eyodwa inyanga ezintathu kodwa lutho ukuqoma. Bafowethu, leya muntu uyangithanda loyana. Kubhalwe la kumaqaphelo wakhe. Kuyikona-ke phela ukuthi mhlawumbe ufuna ukubona ukuthi engabe ngile nto acabanga ukuthi ngiyiyona yini. Usuqalile uyasichazela. Uyiqalile wafa uyasichazela. Bafowethu, nani niyazi, niyazi ningofakazi, niyazi ningofakazi. Okhokho babeqonywa, beqome sekuphela inyanga eziyisikhombisa, isishiyagalombili, ishumi, nonyaka-ke imbala ubuphela-ke. Kangakanani-ke mina ngizokhaliswa inyanga ezintathu nje kuphela. Shuthi nawe bafo bafo ufuna ukuhamba ey'nyathelweni zabo okhokho. Buka nje mina nobafo la siqonyiwe ngale komfula wena lutho kodwa. Umile nje ezweni lakho lokuthi nje ufuna yona le ntombi eyodwa. Usho kanje? Hayibo. Ukhona uthi umuntu usho nje. Siqonyiwe thina manje ba. Wena manje usele. Cha hayi. Ngiyanizwa bafethu ne. Kodwa-ke nginesicelo la. Bengizocela ukuba ningivumele. Ningiphelezele. Ngiye kuye lo ntokazi ngiyoyibika nje okokugcina ngci bafowethu. Kuyobeka sekuthi uma le ntokazi ayinqomi. Inkonya inobe isilidobo ubisi. Hayi uze nenye phezu kwenye bafo hayi. Bafethu sengalahla mina Hayi. ingane. Bafo. Lungile ngiyakuzwa. Soluthatha lolu hambo lolu. Wena uthini pho ngalokho? Hayi we bafo namhlanje angithi owakwami ubethe bazoya emhlolweni. Ngibona kuyiqhinga elinzulu lokuthi vesihambe namhlanje khona ubafo ezoya ukuyibika okokugcina ngci kule ntombi yakhe le. Ya bafowethu. Ilanga selolahla konina kungekudala. Kofanele siphangise ukuze sikwazi ukuthatha lolu hambo. Nami ngizobe sengikwazi ukuthi ngiyobona phela ithemba lami. Ubona nje ngilungisa induku yami. Hayi noje we bafo nami phela ngiyofuna ukuyobona isitofuza sami into engachazeki ngiyakutshela inkosi. Hayi bafowethu. Aswenza aba izikhinda amaseka angasaphola. Inyawo ayigcwala udaka. Hayi. Siphangise Hambeni bafowethu. Inkomo soyibona Awu. sibuya. Bengabuye ngilahle ubani kodwa. Hey, Ah, nandani inkomo bafowethu. zethu. Yohamba Ewu. Nami phela ngiyofuna ukuyobona ipatshaza lami lepetshisi. Hayi phela kunishaya amakhanda manje yoyinsizwa. Mama liphuma lishone ilanga. Umuhle mama right kodwa. Ngiyaphila suka lami. Waziwa muhle. Lalela phela sekumele ngihambe. Masifika ngokuqaqana lapho u-anti ozabamba ukuthi ngime la. Hawu. Masinyana mangaka mama. Yebo. Awu mama. Okay, ngicela ngicela vele uhambe mama. Ngizokubona yezwa. Yebo. Oh madoda awusifuna. Kulungile mama. Awuqome phela nkosazana yazi uma ngase unginikeze lolu cingo ngavele ngiqonde ngqo kumalume ngimtshela ngisikele inkomo esibayeni. Hey, awumele kancane wena nginendoda mina. Hawu kodwa nkosazana. Hey mama, ayivele nathi sesizojika manje. Ayawuhambe vele ungibangela isicefe nje okokuqala. Hawu. Hawu. nomuntu ofana nawe angisakuthandi nkosi yami. Kodwa ngithi angeke nje ngilokhu ngisho lokho senhlizweni yakhe. Eyi, isicelo sakho. Nombuso sakhuluma nami njalo. Nombuso ungeneleni ngempela yini ongayizwa uma ngithi ngiyakuthanda? Noma mhlawumbe ngangcono ngikutshele lezi nqumo zami engikwazile ukuyikhetha ukuthi ithini. Ubani loyo? Uhlangana nalokho. Shuthi usufuna kusuka impi. Nombuso. Ngiyeka. Awe ma. Phambi kwabantu dlangalala kanje. Hey. Wethu. Kanti ngabe sesisinto ezinyaweni baphi labantu? Kungenzeka yini webafu ukuthi labantu laba sebevele badlula noma nje ngeke basaqhamuka sidala. Hayi we madoda. Akulahlambelekwa ngakufela silindeni ngane zakwethu hleze bazoqhamuka. Sithembe kanjalo ba. Awuma wena sacula Ma, nayizwa leyo nto? Lalelani intombi zacula. Hayibo, ngabe yizo yini? Ingabe yizo yini? Hayibo. Iso wethu. Oyithiza uzakhala, uzakhala. Awuzakhala madoda. Doda nithi ututhe phela mase kuqhamuka amabuntu. Awu madoda nangu usuka nini sambo wami. Awu madoda, awu madoda, bukani uyelo wami madoda. Ah madoda. Ahamba uyatela Suka nini madoda? Awu madoda. Ah, wamuhle mhlaba sesapha madoda. Suka. Wethu. Asambe. Asebakhulu. Alandele olandela izinkomo zamadoda. Idombe imfula nemfulakazi. Ney'ntaba ney'ntabakazi uzobona wena mntakwethu. Siyaphila kodwa. Namanje awufuni ukuthi ube isizinda nesiphetho senhliziyo yami. Eyi angisoze futhi. Ukuthi ngiyakuthanda. Ufuna ngikukhombise kanjani ukuthi ngiyakuthanda ungafuni ukuthi ngingene ngigalele enhliziyweni yakho. Mntakwethu sesiside lesikhathi ukushayile umthambo wethambo lenhliziyo yami ngikushaye njalo. Ngifuna Hayi wentombazane. Okungcono ngithi kahleze lokho mhlawumbe ngathi ngeke ngingene ngigalele enhliziyweni yakho. Manje basusuka intombi yakho bese ushaya. Ruma, uyaqoma. Shongolo. Wensizwe zakithi. Engathi kumele siwachithe la manje. Ayikho le nkulu. Engathi lento yentombi ayivumi. Hayibo, angifaki mina la. Mina ngisha ngosuwasambo yentombi ngadlanga kahle. Izwani. Tshela. Oh madoda, niyazi into angitshena yona nombuso lana ungitshela ukuthi kunomunye obesekhethwe izinqumo zakhe. Kanjani uqonda ukuthini? Hawu, hawu Slim. Usho ukuthi ukhona omunye asembonile eceleni. Hawu. Eh, uwomfowethu. Hawu. Usho ukuthi nje ngempela sekuphunyuke ngempela nje unombuso. Ya, kuzomela wamngene. Anisho madoda, azikho ezinye izinsizwa ezigqoka iy'kibha zengwe ey'hlukile nalezi ey'gqoka ngokukhathi izitha. Webafu ngabe ngihamba mangalihlaza nje mangithi ngiyazi angazi lutho. Awusho-ke ngempela mfowethu. Ngempela ngempela ubuziswa yini lo ngempela? Hayi kulutho madoda, ngimane ngiseke elijikayo nje alukho oluthini. Siyakuzwa nkunzi. Awu phuma la ngasikothe sithamele isigcabe. Ufuna ukuxoxela ilanga ngelinye ilanga. Ngiyaphila kodwa mntakwethu. Hawu kahle nto. Nakho mina ngikaze nje ngikhale nakho uhambile nezintombi zakho nele emhlolweni. Ekulindile waze wabuya. Hayi. Amancoko kade ngibanjezelwa abafowethu nakho ngizwe la. Ngase nkosazana yami. Hayi khule into engahluphisana. Awungitshele. Awuze uyibone le ngayishiyela ibele uNombuso. Unombuso. Hayi moto. Aze kwamaphepha soxabana nawe waziphepha into engishoyo. Singabanga obala njalo. Sibanga ini manje maguduza namsizo mkhulu. Ngisongibamba nje. Unombuso ngicabanga ukuthi unokhethelo lapho khona. Ah, unokhethelo. Cha phela ukuthi lo muntu lo uphuma ekuseni mhlawumbe ilanga lengalethi isho ukushisa. Eya lapha ehlathini uthi uyotheza inkomo. Sho ukuthi ufika wanethezekayo khona. Awuzubuye. Yazi Okay. ave ngikuthanda mina. Ave ngithanda. Uza lapha. Mahlahla la bangizela kahle. Hawu. Izolo ubungekho manje ukwazanga ukuthi ungibhekizele izolo emhlabeni. Hawu. Yebo. Manje ungalokhu uthi mina ngibolekise ngenkumbulo, inkumbulo yami kade ungikhumbula. Hawu dali. Manje wena usho ukuthi angiqamba amangaki. Ngingasho ukuthi inhliziyo yami beleke ithi ukhethiwe. Awukahle ihaba. Nginesiqiniseko salokho ukuthi nje ayikho into eshoyo futhi. Ngiqinisile, ngiqinisile. Mana-ke mama, ngicela ukubuza. Awukazi Nombuso umfanise noma umbone nje la endaweni, yazi selokhu wahamba eyothenga esitolo futhi ekhaya sikhathazekile ngaye. No, ayi Nombuso, hhayi angaze ngimbone kodwa ngiyacabanga ukuthi unozoleka la ekhona. Yakuzwa. Yakuzwa. Noma mhlampe ula sikhona nathi. Hawu. Isobabili nje la. Ukuthi ngiyasangana ngaze ngishiswa yile nto engiyishoyo. Hayi, anikhululeka-ke mama. Usangana kangcono uma ungakasangani. Kanti usangana kakhulu uma usangana. Ngihamba. Ngicela Kahle, kahle, kahle. Ah, nangu Nombuso ngayikhona. Kusho ngawugeza kwamanzi la efuleni. Cela ungangisukeli. Ekhaya futhi ngawusebenzisa ngicela ukukha amanzi. Ngempela? Mm. Hayi. Akuthi ngiyazibuza la. Ukuthi gazi lenkani onayo yinto mhlawumbe oyithatha kuma wakho okanye kubaba wakho noma mhlawumbe into entsha nje emndenini eyafika nawe. Cela ungisukeli angidlaliki. Oh, bengihleli la ngilokhu ngizibuza ngiyiphendule ukuthi kazi ubebe ofana nawe sonke isikhathi ngifuna. Bengila engqondweni yakho okwakuyinto nje okade ngifisa njengokubona nje phambi kwamaqaphelo akho. Cha yazi la ngigcina ngokuqonda phela kepha ngizisiziwe. Hayi, mina nje ngifuna ukukwazisa ukuthi ngiyakuthanda ilanga leza lashone siwami. Hayi anti ungakhululeka sithandwa sami ngoba kwakushona kwelanga into ehluleka usihlanganisa kwamina nawe. Siqhubeka sithandane kabusha futhi kodwa. Iyodwa nje vo into yami ukuthi ngikuthanda kakhulu. Le. Ukuthi nje uyawagcina amagama akho. Mangase nje wangabe sakwenza lokho, hawu kube sekuhlukana kwethu. Hayi kanti ukhululeke mntanami. Mina nginenhloso ezinhle nje mina. Njengoba nje nawe unenhloso ezinhle. Mina nje ngifisa ukwazi ukuthi angeke ngikuthembise into engeke ngize ngiyenze. Ngoba phela wena usufana nesibani elikhanyisa la khanya khona ngivinda enhliziyweni yami. Khanyisa njalo-ke soka lami. Ngaphela wena mholi wabona uthando. Cha wena nje into ongayenza nje uzongihlonipha nje kuphela mina. Angeke size nankinga. Ukuhlonipha hayi bo. Phela inhlonipho enginayo ngawe ungayifanisa njengenyawo zishumba manje. Okunginikeza ithemba-ke ukuthi umuzi wasekhaya uzowuvusa. Tshela mina uthini iy'nhlelo zakho? Iy'nhlelo zami Wena Mbuso. angathi sekumele ngihambe-ke manje usuyosala kahle. Ah, akunankinga Themba nje. Uphi Nombuso? Hawu manje kade ngichaza ukuthi uNombuso asimazi sidukeleni ehlathini. Wentombi. Uphi Nombuso? Hayi uNombuso yazi angimazi uyengaphi. Mama, nathi ade simbheka uNombuso lapha ehlathini. He, Sengibheke ngathi ngabe mfishane-ke mina ngibona ngimfishane manje. Banamanga la, bayamazi nombuso la. Mhlawumbe bafethu sesize sahlukana bona bashona ngezansi. Hayibo, nanki ayeqhamuka ma. Hayibo. Onombuso baphilela ukuhlaza. Mbheka umhlahlavu onjani. Ngikuphathe ngisho khona olulodwa. Yeah. Sanibona, eh, nga eh. Uphuma phi Nombuso? Bekade ngisabanjezelwe ugogo lo akaMzimela lapha ehlathini khona okuncane bengisamsiza ngakho. Yo, ayisafa. Hey. Manani. Kwazi kwangahlangana ke bo. Antukela nanga nini? Hey, ngesakwa phephetha umlilo ongaze wothi. Yini le Nombuso? Emqaleni. Ngincinzwe isiqanda angazi nami sifike kanjani. Akabatshwe ma. Akabatshwe. Nombuso ungenza isilimo. Chabo ma. Namanje usangenza isilimo. Yebo, yebo wena. Usangenza isilima namanje. Chabo ma. Nombuso. Thatha azani. Hamba lendlini engekho. Ngiyeza manje. Wena hamba ungikhelela lapha umpetshisi. Hey, ushiye emadodeni ngolanda. Akube yikhindi manje. Akusheshe, akusheshe, akusheshe. Kumele uzame nje ukuthi ukuba nengane. Bashayelani? Phela izolo ngithi nihambele naye emadodeneni, shuthi bona bahluleli uqamba amanga ngoba phela namadentshela u-Azande namhlanje ekuseni. Shwele. Kwenze njani nakhala ngoshwele? Niyaphila kodwa? Hayi asiphili. Nangu phela uno uzobe thini engitshela ukuthi onombuso izolo babanjiwe kade bemadodeni. Hayi, kanjani manje? He, yazi ukubanja kwabo phela ukubanja kwethu. Zobe thini nginesiqiniseko ngale nto eshoyo. Ankoseni ngiqinisile zinhle. Niyazi ukuthi lento mase kuthiwa iyafika kanti nakanjani iyakubazali? Mana bafethu, asingatatazelini manini. Kodwa unombuso nalo shongololo wakhe abebenqaba ngisho noma sizobalanda. Hayi asazi. Hey. Mina webafo ngiyakubongela kona konke lokhu osekwenzakala njengamanje. Hayi ngiyabonga webafe. Kunini nje sasilinde ukuthi nawe ukuthola ukujabula. Kade sasihleli. Hayi webafe yabona ngikhethile-ke lapha futhi ngikhethe into ongakazi uyibone nje. Awu sibone madoda. Ayi nayo le nkabi le. Oh, Hey ufana lotha la. Yebo sinibona bobhuti. Eh shetsisi. Okay. Ngagcina nini ukuthuka? Awenze nje la. Ngizongisiza ungithathele leli pheshana. Ube usugijima-ke njengenjwayelo uye ngale ey'ntongweni. Uyobe usungihambela usungisela leli pheshana-ke lapha. Entongweni kude kanje. Hayi madoda. Ah ngiyokwenzani khona? Hayi kulula kuhluphi ngize kahle ngoba. Okwakho ukuthi uhambe. Uwele umfula wokuqala. Lo sihlukanisayo. Ebese uma uhamba futhi uzobona umfula wesibili. Lo kuba ngathi uyofica obathi unomhosha. Endleleni yalapho-ke ubusufica itshe nje eceleni. Ngaphansi kwalelo tshe-ke ubusungisiza-ke ubusushiya leli pheshana ebese uyabuya. Hayi ngiyakuzwa ungangingizi. Manje uyobe usuthini-ke umkomelo? Hawu into engakhulumisi phela leyo. Yabo. Mina nabafowethu bese sahlinza nje iy'nkukhu eziyisithupha. Emva kwalapho sekulezi iy'nkukhu eziyisithupha sadla eziyisihlanu kwasala inkukhu eyodwa kanye nedombolo. Namahewu futhi akhona-ke ungakhathazeki. Hayi usukhuluma into ephilayo-ke manje. Ithi amabombo ngiwabhekise khona. Hawu, awenze njalo mfowethu. Ah, betsisi. Webafu, ngabe usuhambisa isimemo yini? Ya lolu daba lakho saluthanda ukungidida nje mina manje. Awufuna ukujomba yilutho, eh? Uyavuhlupha baba. Awu ukwazi nje mnewethu. Hayi suka. Mhlawumbe nomama sewaqedile Sambe amabhodo. sekhaya manje. Vele. Sambe mfowethu. eh? Themba ukuthi isithandwa sami Imfuyo sayithola sina. le ncwadi. Hawu lo mfana lo uyagijima uzofika manje. Ningiphoxelani nina zingane? Niyazi ukuthi lesizwe sithembele kunini? Siphoxelani kodwa anti? Anazi ukuthi nenzeni? Ngiyanibona nina ukuthi seniqomile. Hayi bo. Thula wena. Awu anti, kanti thina sifanele yini ukuthanda noma ukuthandwa? Ngempela anti. Ngempela anti, uhlezi usifundisa ngothando nokuthi luyini, nokuthi bayanganani lesizwe sethu. Anti, sesibadala thina sesingazi ukuzithathela ezethu iy'nqumo. Wena ongawusisikeza ngakho ukusinika iy'yalo ebese thina lezo y'yalo siyabona sisebenzisa kanjani ukuze kugcina kuyimfihlakalo. Ukuthi inkinga yini nina nizitshela ukuthi nazi konke kanti anazi lutho. Bongani nje ukuthi abazali benu abekho la. Nibe nenhlanhla nje uba bekho la abazali benu. Senikwazi ukungeqa ngaphezulu manje ningiphendule njengo-anti wenu. Zifundiseni ukuzihlonipha kuyona indlela enginifundise ngayo leyo ngingahloniphi abantu abadala. Angiyithandi lento eniyenzayo. Iyanginyanyisa. Shongololo wami, ngcolosi wami, ngizokuthanda impilo yami yonke. Uthando lwami nawe ngifuna libe njengalo mlilo, lithi uma sicima sikuphephethe. Ngifuna lipheke impilo esizoyiphila mina nawe sobabili, lilethe imfudumalo kwikhaya lethu sobabili. Ngifuna sibe isibonelo sothando mina nawe, sigugusane, sibe ndawonye ngaso sonke isikhathi. Empeleni ngiyaqala ukuhlangana nomuntu onjengawe. Baningi uthando lwami ngilunikeza abantu ngenhloso yokuthi bakuphathe kahle, kepha baluthi baba. Ngakho njengoba le nhliziyo ngikunikeza yona, wena ngifuna ukuthi uyiphathe kahle. Nami ngiyathembisa, eyakho ngizoyiphathisa okwekhazi lami. Ngiyethemba. Manje yini la kwenzakalani lo? Eyi, umama ngilala ngendlini ngale nkathi ngikade ngiza kwami. Ngempela? Ncese. Thimbo. Akusho mina vele ngithumela amakhongi nje vele ngikulande ngikwenze owami ube ngunaphakade yabo. Hayi khululeka, umenza amancane. Khululeka. Angcono uzoba Eh wesisi. Wenzakalani lapha? Bafowethu. Ngabe yikho lokho Ngibaleke. kumhlanganisa ingqondo webhuti. Hayibo. Ubani lo lenga ngengono sikadadewethu? Hayibo, hayibo, hayibo. Ngabe yikho lokho kumsanganisa ingqondo mnewethu. Wesisi. Yini sisi? Yini? Yini? Sisi awuboni kahle emehlweni sisi. Yini futhi manje lempuphu le yini lebo yini le sisi? Izibizani lezi? Hamba silandele izibu. Hawu. Ngiyacela manje bobhuti useyahamba. Nike bhuti, nike. Useyahamba. Yazi kangijwayele. Hayibo. Awungenzele nje naka, awubhadazele njengamanje ubuyile ekhaya ngawo lo mzuzu. Akhuluma nombuso. Uthe nombuso hamba. Ngabe usengezimithi yona webhuti. Bafowethu. Uthe bhuti. Anishonile. Bese nike nayibona into ethi mayibe nje nje la esigodini sakuthi phambilini. Ngabe usengezimithi webhuti. Angeke bhuti. Lensizwa le. Hayi hayi hayi. Ayena walalo. Mana kahle kahle angale ngijikelezo. Uba wena. Mina igama nguNhlosenhle, ngiwasho lesibongo. Mnike bhuti, mnike hayi bhuti uyabheda bhuti. Into eyiqupha phela le. Into eyiqupha le, izibi le, into eyiqupha lezi. Lalela-ke wenkonzi. Angifisi ukuthi ngiphinde ngikubone eceleni kwadadewethu sazwana. Bafowethu, nginihlonipha impela. Kodwa yabo nje manje leniqeda kuyenza mina. Uzokwenzani? Man, ukwenza kimina lokho futhi ungaphinde ukwenze. Lalela la ndoda. Ungizwe kahle. Sokwenza noma yini noma ingasiphi isikhathi esithanda ngesizwe ngawe wena. Uyabona lo doti lo ukuthi usuke la usuka khona ubhadazela uze la uzokhamisa nodadewethu ezihlahleni. Iyodwa ngiyifuni angizwe ukuthi ngithini. Wamfana wami ngokufuqa ngenduku uma umthambo udlulisa amanzi mina mfana wami. Usumtshela yenza bhuti usumtshela. We bhuti. Wenze njani lapho? Bhuti kumele ngisho. Noma wemne wethu usuvasane washaya into esheshayo la ehlathini ngoba uthatha bonke untombokane nombuso. Hayibo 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 uthi ndo. wena manje, wena manje. Uthi ndo. Uyabona ke bhuti, uyabona ke. Uyabona. Ubani lapho? Kuke ngathi banolaka. Unombuso umankoti wasekhaya uphi yena ngoba ngiyamuzwa ngephunga nabu lobuhlalo bakhe bukhona la. Hey. Uyakhehla, usuyahlanya yini? Angazi noma yini khona amaketla ngangami nini. Nithi udene nini? Angeke nisonga ndawonye nini. Kunjalo vele usokwenza nali izenze. Yazi ayimpi lento. Asondeli. Hayi bafowethu, asondeli. Kulungile. Madoda, kunyawo igcwala udaba. Nize nitshele lo mfanyana wakini kahlukane nengane yasekhaya. Nitshele Njalo. Oh, ningosibali bambanali ithambo. Ithambo lokulunga kabi. Madoda dlala we madoda futhi lokho ngakuveza manje ngawo lo mzuzu mina. Awuboni yini kwenzakalala noma usaboni kahle emehlweni. Yini le nto enisanda Hey kuyenza? we madoda. Yini le nto enisanda kuyenza? Inja nenja ahambe ochitha umgqomo wayo lengakubo. Kwayo. Yabona bobhuti lento enyenza isitshipi futhi manje isangahlangana ihlukane. Kade amazwi akho bhuti. Kade amazwi akho. Mangibamba wena bhuti. Mangibamba wena. Induku zami wena. Induku zami wena. Thatha sishane manje. Thatha sishane manje. Bafowethu. Kulungile bafowethu, hamba khona njengamanje. Hamba yaphi? Benje usho umgodi wena. Phinda Lophatha ludadweni nali ithawula. Hey, ubhuti ungishaya nganje. Hey, bazolimala ubhuti. Hey, webhuti. Phikelele. Nawe senzeni ngithe asambeni manje. Okay bhuti omdala. Nina sintsha sizobambana. Ngiyabaxolisela. Abafana laba sebebona abaphatha umzila kona abashana abafana bangale sebebona abantu bengashaya nathi. Dakiwe. Sintsha. Lokho ngiyiphinda nani. Ngithe hambani njengamanje. Ningaphinda nibuye la. Hamba. Bakushaya ngempama labafana bafu. Ibazolimala labafana. Hamba bhuti. Ngizokhopha umusa notshwala nina. Hamba bhuti. Bona nje mangathona nethuba nawe nje. Hlala kahle. Ningaphinda nibuye la. Ngabona manje. Uzongenza lokumvalele. Mdolofiya. Siyahlangana. Unombuso bhuti, unombuso bhuti. Unombuso uzongithola kahle. Ufuna induku bhuti. Ufuna ngizwa kahle yazi futhi asamsekhaya njengamanje. Bhuti, ushaye bhuti, umshaye. Asamsekhaya. Ushaye bhuti. Ayi, kazi batatazela baqhamukaphi? Hayi, batatazela. Yini khuluma kodwa njani hawu? Yini kwenze njani? Yini kwazi khona ukuthi ngikushaya nje yini kwenze njani? Kwenze njani? Eh, Nkosi yami obhuti bangificela ushongololo. Into yanini leyo? Into yami manje nje. Yabo la bekhona badinwe amagama wami. Eyi angazi. Onako kodwa ngiyabazi kahle ngeke ngibe ngabashayi. Yo sisi, ubashiye nabo? Hayi bo impi yodwa-ke ke lo yenzile. Nami le nto engiyicabanga kodwa uma benganika Hawu ma, yazi ngiyafisa lento ingafika emadlebeni kama ngoba kusho thina solala emnyango. Ngenze Ngiyacela njani? ungangifaki. Ungangifaki nje unga. Uzobona nawe into engithuka njani. Hawu Nkosi yami. Ima-ke bona bafika ontombi. Hayi bo, bahambile, bahambile. Kulungile. Ah! Asambe. Woza. Kodwa ungangifaki. Awusho. Ngempela ngempela nkunzi. Usibizeleni vele la. Ngempela. Hamba kahle kodwa madoda. Awukhamba kahle singakuzwa ngakuwe. Akuwe ngabe kuhamba kanjani? Hey, angeke ngisho ukuthi kuhamba kahle noma kuyabheda weyinsizwa, kodwa ngizwe ngathi khona osefuna ukunyathela amasimba abantwana. Awuhlabe sulawule ngane yakwenu. Awusho. Ngabe kwenzi nje? Ah, ngeke kusuke umuntu wakwesinye isigodi azogcaluza la esigodini sakini. Sengiyalahleka ke manje. Unombuso uqomele phesheya kothukela. Yena nalo mkhapheyana wakhe babuya bazojabula la engasikwazi. Hayi bo, thanda usengeyimithiwe ngane yakwethu. Uwe madoda. Leyo nje ayidingi ngisho ukuthi sifakele izibuko. Idinga ukuthi sikhe induku. Siqonde ngqo kubona. Sifike sibahlabe. Ngivumelana nawe lapho ngane yakwethu. Yabo labafana abaphesheya kothukela, ha bayisusile. Ah, kanti weyinsizwa mina nginesisombululo esingenza ukuthi yonke lento iphele engathi ayikaze yaqala. Shona sihlale kuyona njengamanje. Ngabuya kunombuso. Uyongithengela iqhuzu lapha esitolo phezulu. Hawu kube nesikhathi esingakanani ehambile. Phela kumele sokhe amanzi ngomkanye. Esekunesikhashana impela ehambile lo muntu. Manje itolo ibuye lithengile. Hawu mhlawumbe uya kamkhulu phezulu. Phela naye uma umgobhozi ubuyedayisa ayikho. Hayi asiseke Isikhathi simile labafowethu kanti abasaqhamuki labantu. Hayi. Yashona ilanga bhuti ngeke. Kunini sidlile la? Yebo. Ukudla kulungile manje ekhaya. Awu. Wathina siphephile ngoba phela sikho ngale kwesigodi sethu. Siwela umfula siza ngala. Bazoqhamukela amabhokolo angaphesheya asikilele ngendlu. Akusibona laba nga na beqhamuka lapha. Awuyibona. Hawu kwangcono hey. Awu hey. Bese ngicabanga ukugoduka mina. Ngibone kwela Ngabe ngeke ngihambele ilutho mina. Into uma usuyiqalile iqede mfowethu. Ungaqali into engake uzuyiqede. Yabazi labafana ba mabhokolo kanjani? Asuka nathi phela sizinsizwa abazali bethu abazalanga idaba. Ezweni labo. Waphela sisezweni labo. Wena bhuti. Sobahlonipha phela kodwa nje. Hayi sisakushiya ke bhuti wangibona beqhamuke kabili omama. Ubhuti athi uyasala. Hayi hleze mhlawumbe ubalandela ngemini. Asazi noma mhlampe usethola abanye yini. Abathola abanye abanjani? Wena mubheda wena. Sala ke baba siyabuya. Hayi no ngilandela manje bafethu ngithe mayiqhamuka ngizonilandela. Ah. Oh manje. Akekho nini. Hayi ngilinde kancane mhlawumbe uzoqhamuka. Ah, nibaqabule abafana. Sikwawo. Ayikhona. Into sami isithandwa ngesiveleke namhlanje. Awuthi nje sikhulumile nje. Ah, mfowethu ngicela ukuphazamisa lapha sinqanda matha sakho. Wezinhla ungixobelele la. U Ezami isiphalaphala unombuso la. Bengasho ukuthi benilandela. Cha, angikaze ngimbone namhlanje. Oh. Kodwa mhlawumbe uyasilandela uzoqhamuka kungekudala. Oh, hayi. Ngiyakuzwa sisi, ngiyakuzwa. Cha mfowethu ungixolele hey ukuphazamisa. Usabamba amancane lapha. Ah, ngixolele ngane kwethu. Eh, cha ngibongile wezindlu. Hayibo. Hey. Shutha, shutha kezi. Kanjani? Hayi, ake ngiyomcinga hleze mhlawumbe ngizomthola. Weqhatha izimpi akawuzelana. Ngabe sifunani-ke manje ntombi engizalayo? Saseside lesikhathi ngithuma unombuso esitolo kodwa lutho ukubuya namanje. Unombuzo abo seqale lento yakhe yokuvana benyama nje anyamalala. Angazi-ke. Kodwa cela ungisize uhambe uyongibhekela yena. Ngoba manje obhuti bakho le ngisabathume khona. Hey, we ma, ushe emadodeni. Awuthi ngibani ngiye khona manje, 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 manje. Awuphuthume mfana wami. Awuphuthume mfana wami, phuthuma. Hey, lezi ngane ziyangihlupha man. Hey. Ah, athi khululeka nje ma ngizobuya naye phila. Gijima Fanos, gijima. Ngizobuya naye phila. Yey, wentombi sanibona niyaphila kodwa. Yebo siyaphila. Hayi ngiyaphila. Angaze nimbone nombuso, yazi ekhaya bakhathazekile ngaye. Futhi selokhu wahamba eyothenga esitolo. Khona umuntu hayibo, umuntu ongahamba isikhathi esingaka eyothenga esitolo manicabanga nini? Unombuso. Hayi lutho sikaze simbone. Mina suke ngamgcina kwakunini? Thangi. Hayibo, ongenzakani usephindele kuleli shende lakhe? Hayibo kanjani ngoba phela wakhuza. Mhlawumbe usekhaya wena uphambane naye uphume. Uqinisile uzobethini? Ongenzeka nje wena uthi uthe uphuma waphambana naye. Phindele ekhaya uyombheka. Akunankinga. Ngiyabonga ngizokwenza njalo wentombi. Ngiyabonga niyezwa nisale kahle. Okay, nawe uhambe kahle. Bo, Hayi. Siyamazi, Nombuso. Wathi ngasho utshela mina. Kodwa nathi la sohlanganisa kwenye. Sanibonani iy'ngane zami. Ngiyabonga abantu abami ukuthi ngiphumelele ngobuningi benu emva kokuthi nginicele. Nginenkinga la. Ngilahlekelwe uNombuso lokhu ahamba ngimthuma esitolo. Sekuphele iy'nsuku ey'ntathu akakaze abuye. Manje bengicela usizo lenu bantu abami. Bengicela ukuthi ningisize ningifunise yena. Ngiyanicela ngane zami, ngiyanicela. Bayamazi labo. Eyi, ba, nabo sebeqhamuka futhi laba bheki. Ngicela ukuthi nje meke baqala nje bathathe indlela ebheke eceleni sibatshengise ukuthi singobathini. Ngoba banayo le ngqondo yabo ukuyitsho ukuthi bayisabona. Kanti abazona le zinto abayitsho ukuthi bayizona. Hhayi abantu into ababa ukhululeka. Uma befuna ibambane ibheke phezulu hayi kuzoba njalo. Wathemba lama ngisala so nje inhliziyo anginayo. Hawu kazi wena-ke mfowethu usushilo. Kuzophela induku lezi nje kusithule sibabuka ukuthi baphethe. Batshengile. Ah, wenkosi. Eh, sheba bhe. Ningitsheleke nibe wayini. Ngeke ukuthi usifica sizihlalela uzosibuza sibekwa yini. Sesingabuza nina ukuthi nibekwa yini lapho. Yini nabafana? Sifuna udadewethu. And ngiyazi ukuthi uphakathi kwenu niyamazi nodadewethu. Kakhulukazi lo. Seside isikhathi ngaphandle kadadewethu. Kungenzeka ukuthi yilo. Umthathile wahamba umkipitisa lapha. Ngoba futhi into yokuqala-ke eseniyenzile nje ebhedayo ukuthi seniziqala nisiphakamisela umona. Sifica sizihlalele kamnandi silalela amanzi omfula kodwa manje senisiphakamisela umona. Nina abafana nawo le ngqondweni. Hey, awukahle wena. Hayi mfana uyajwayela mfana. Bafowethu eh Kuzelele. Animniki. Engase ngantshela khona nje ukuthi unombuzo nami ngiyazi. Sesizindathana igazi phela singaze sibonane. Nala sijwayele ukuhlanganela khona nje. Uthi awumazi? Uthi awumazi? Wazosenza isilima wena. Uthi awumazi? We madoda anichazeni. Nisho ukuthini manje nithi animazi nombuso ngoba kwanami sesindathana igama impela singahlangabelani Hayi, madoda. Uyaqhubeka lo senza isilima. Lalelani, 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 lalelani. Naku bongihlanye. Lalelani mina. Mawukuthi nizimisele ngokuthi udadewenu atholakale noma ukuthi niqinisile ukuthi akekho. Izosilalela noma ningilalele, ngitshele ukuthi ikuphi esingakwenza njengamanje. Lalelani. Ey'nsukwini ey'ntathu ey'dlule. Ubafo wathumela umfana ngala ukuthi akaye ngala eh Mampunge lo ufuna ukwasho. Ngibona umuntu esakhuluma. Cha. Ngithe ngilinde ukuthi Ichaze ubaba. Uzomnikeza ithuba lokuthi achaze noma uzomngena emlomeni. Ah, uyathetha. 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 Hayi bo, Njengamanje isikhathi salento esisenza asikho. Madoda, Isikhathi sokuthi sizwa namandla njengamanje sona singekho. Okwenjengamanje ukuthi nivule indlebe ngoba njengamanje soba sonke la njengoba sela sifuna umuntu oyedwa sifuna unombuso. Khuluma. Akhuluma ezwakalayo. Umfana, umfana sithe sisamthumela ukuthi aye ngale. Akabange sabuya ephephile. Ubuye segijima ngenxa yokuthi uhlaselwa abafana begqoke ikipa ezimnyama. Mfana muphi lo usenze lo mumbi kakho enhlezi ngihamba naye ngikhuluma muphi mfana yena bafana. Elinye ingcelelweni usingabikanga kodwa bekuphuthuma. Umfana ubeyofika ashiya incwadi lapha etsheni ebese yabuya. Le ncwadi ibichaza ukuthi phela ubafo lo uzoyibona kanjani intokazi yakhe lapha. Hayibo, ngishiyelana Niyangizwela yini? Webhuti, mina ngine novolo lolo. Bashawe lapha. Thula wena, thula wena. Uthe umfana sebuya. Ukuthi silwa sikho. Anikezeni ubafo ithuba lokuthi anichaze ukuthi kwenzakaleni. Asilalele bhuti, qhubeka. Yize le nto mhlawumbe azosichazela yona ezosinikeza inkombandlela ukuthi unombuso ungaphi. Khuluma bhuti ngoba siyamdinga udadewethu simdinga. Uthe phela umfana esebuya uhanjeni lakhe. Ubekele kahle incwadi wabuya. Ayi. Uthe mayibuya abafana bamkilela ngenduku, bamkilela ngenduku. Wacishwa waphuma amehlo lawo. Manje besicabanga ukuthi ngabe nini enilenze lokho madoda. Hey, masibheka thina sishaya abafana abangenzanga lutho. Asazi phela. Sazi ngani phela umngcele wenu lo. Inini nasichazela. Asikhulu akuchazile uthe bebegqoke ikipa ezimnyama kanye namabhluwe amnyama. Okungenzeka ukuthi yilabafana abakilela ngenduku. Hayi, unduku zempi. Bafuna impi yesibili ningani unduku zempi. Vele angimdelanga unduku zempi. Asenze udadewethu. Unduku zempi. Webafo ninahle ngathi ningiqinisele ngalento ukuthi udadewethu animazi. Siqinisile. Oh ngiyakhumbula intombi kaBaba ingitshela ukuthi adimana lo mfana lo. Shuthi ubesediniwe wabona ukuthi akayithathi ingane le. Ah, lo mfana uyadelela, lo mfana uyadelela, lo mfana uyadelela. Mana-ke ngicela ngilinde futhi. Yabo la sizokwenza la. Sizokwenza konke. Kodwa kusho ukuthi sabangani niyezwa? Vele sikaze sicela ukuba abangani bawo. Asijwayelile kabi. Futhi into ezokwenza. Kahleni bafowethu, kahleni kahleni. Ngizozwa Kahleni. ngathi ukuthi sithini la noma kuyiwaphi. Bafethu into esihlanganisile la into eyodwa ukuthi sithole uNombuso ithemba lami. Uthi uNombuso somthola kanjani masikhwephana? Somthola kanjani uNombuso? Yazi kungenzeka ukuthi njengamanje bamnukubeze uNombuso, bamqeda lo mntombi. Lo bona amphazamisa ubaba ufuna ukuqeda. Azi nakwenziwe njani bafowethu? Uyayisa kodwa kodwa Indlela yokukhuluma makungenjalo. Makungenjalo. Lo bhuti uyangiphuza. Ngizokhuluma lento kube kanye njengamanje. Into esihlanganise ukuthi sithole uNombuso. Kuzomele siphume la siyomcinga singaze simthole semthambo amhlophe. Usapepereza. Sambeni. Ho. Sambeni. Wathi sizathu usayikhumbula indlela eyalapha. Ngiyayikhumbula bhuti. Cha lokho engiphusha la ngathi. Hamba. Yabo emumva kwalento la mina ngiyakucela baba. Awusho-ke mfowethu. Indaba yalomuntu soyenza njani ngempela? Hayi we madoda. Lo muntu lo mase kuthiwa uyafa manje singenza njani? Ngempela. Uyabona nje gazi ngoba engekho nje kubo. Vele bayamthungatha. Abona bengase befike la kuzonuka phansi. Uqinisile lapho umnyovu mfowethu. Lo muntu lo kumele sizame iqhinga ukuthi simenze njani. Manje khona ngithiselani ngumfana wenu mina. Ungidakela. Hey, uyishaya lento. Hey, awuzukhuluma lo mfana lo. Futhi ngicela ngidedele ngiyishayele lento. Yabona manje ngeke ukhuluma sambeni sokuthola udadewethu. Hey, uzoba uqhatha inyepho ngizokunyepha. Nombuso. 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 Yabona nyanga ngizokuvula la. Ngifuna ukuthi ungakhulumi kakhulu, yezwa? Ngifuna sikhulume nawe. Abe. Hey! Nombuso! Nombuso! Hey! Nombuso! Nombuso! Hey, amadoda nabo bese. Ngcolosi, isongo lwami, ngizokuthanda noma ilanga selishonile. Ukuphuma kwalo kanye nokuqhubeka kwezinsuku sokuhlukanisa. Sophinde sihlangane kodwa kwelizayo, siqhubeke nothando lwethu. MaDlamini, MaMzizi, mase belikhulu Malandela olandela izinkomo zamanye amadoda. Ngikhangwe yiphunga lamakhakho ngingale phesheya koThukela. Njengamanje inhloso yami ukuthi ngikusiphule, ngihambe ngiyokutshala lapha ekhaya ufike unukise kamnandi. Mntakwethu khululeka. Abafowethu bayakuhlonipha. Umama-ke yena seyendela kwelowo babamkhulu. Kepha-ke ubeke wangifikela isibonakaliso, wangivezela ukuthi ujabule ngokungena kwakho emagcekeni. Kodwa baba, mina emagcekeni akini ngiyofike ngifundise konke obese kulele izintuli. Inxiwa likamamezala liyobuya libe umqemane. Inhloso yami ukuzokwakha, ngizovusa umuzi kaNgcolosi. Wena uyithambo lami. Thina singamathambo othando lwethu. Khululeka mntakwethu mina ngizokuthanda kumnyama kubovu kunjani mina ngiyohlezi ngiseduze kwakho. Inhloso yakho nje uma ngabe ungihloniphile ngabe uyokuqedile. Wena wena mama ulithambo ithambo lami wena ulithambo elisekela umthambo wenhliziyo yami. Wena uwuthando konke nje mntakwethu wena usondele enhliziyweni yami wena ujule kakhulu mntakwethu. Wena uyilento engangikade ngiyifisa. Mina bengiy'tshela ukuthi ngisophinde ngimthole njengawe kanti usekhona. Hawu manange eceleni kwami. Cha mama uyangichaza. Mina ngifuna ukuthi sithandane ingunaphakade wandise umuzi wasekhaya. Mina sengikulobolile iy'nkomo zonke ngiy'hambisile koDlamini. Wena usungowami ingunaphakade. Nezulu nokufa kuyohluleka ukusihlukanisa ngoba nakwelizayo sohlangana mntakwethu siphinde sibe ndawonye. Awu kodwa.